Indlala yesinye, prostate gland, iyindlala encane etholakala ngaphansi nje kwentamo yesinye, okungukuthi iwusizo enqubweni yokuzala emadodeni. Kodwa njengoba sikhula, ezinye izifo zingavela kule gland, futhi izifo ezimbili ezinkulu ezingayithinta le gland yiBP kanye nomdlavuza weprostate. Lezi zifo zingabangela ukuthi le gland ikhule, okuholela ekuvinjelweni kokuphuma komthamo, ngaleyo ndlela kube nomthamo ophuma kancane. Futhi abaningi balaba besilisa bangaba nokuthama kaningi, ukushesha kokufuna ukuthama, nomthamo ophuma kancane, okuhambisana nezinguquko ezifana nokutheleleka komthamo, amatshe esinye, noma kwezinye izikhathi ngisho nezinguquko ezithinta izinso ngenxa yale novalo. Kwabesilisa abanezinkinga ezihlobene nomdlavuza, lokhu kungavela kungabonakali nhlobo, kungatholakala kuphela ngesikhathi sokuhlolwa, kodwa kungavela futhi nazo zonke izimpawu ezivamile ezihambisana nezinguquko zeprostate ezihambisana nokuguga. Kubalulekile kakhulu ukuhlukanisa lezi zimo ezimbili. Kubalulekile ukuqonda ukuthi kwabesilisa abanezinguquko zeprostate ezihambisana nokuguga, ukwelashwa akuhlali kudingeka ngaso sonke isikhathi, futhi kwabaningi balaba besilisa, ikhwalithi yokuphila ebaluleke kakhulu kunanoma yimuphi umbiko. Kodwa eqenjini elincane labesilisa abanjalo, kungase kube nezinguquko ezithile ezidinga ukuthi kuthathwe isinqumo sokwelapha noma ukwenza ukuhlinzwa. Kodwa ngakolunye uhlangothi, emadodeni anomdlavuza wendlala yesinye, kungakhathaliseki ukuthi izimpawu zikhona noma cha, iningi lamadoda anjalo lingadinga ukwelashwa, futhi lokho kwelashwa kuzoncika ezicini ezintathu ezinkulu. Uhlobo lomdlavuza okhona, lokho kusho umlando onembile, isivinini umdlavuza okhula ngaso noma izinga, nezinga umdlavuza okungenzeka ukuthi usuhambe ngalo, elibizwa ngokuthi isiteji. Lezi zinto ezintathu ziyakhatshangelwa ukuhlela ukwelashwa, okungase kuhlanganise ukuhlinzwa ngemisebe, i-hormonal therapy, noma ezinye izindlela zokwelapha ezikhethekile zokunakekela umdlavuza. Umdlavuza uma nje usheshe wathola futhi welashwa kusenesikhathi, ingxenye enkulu yala madoda ingaphila impilo evamile, enesikhathi sokuphila esivamile.